Jerusalem. Awu, kwakuhleke usufikile nawe futhi hlala lapho phansi. Woza nayo sondela. Yeke bantabami. Kunodaba lapha. Engifuna ukuthi sithi kunqhamuka nje nani. Khuluma mama, silalela. Indaba umama ucabanga usenzela umcimbini noma nje ibirthday nje iphathi. Ibirthday. Babushani. Ngoba bese ngingithume kunashesha nabuye. Fikile. Ngiyaxolisa dadewethu. Qhubeka mama silalela. Lalelani ke bantaba. Niyangazi mina ukuthi ngithanda nje ukuhlala nje ngqo endabeni. Ngingalokeke manje ngigudla iguma njengembuzi nayo lembuzi yebiwe iyagolozwa. Ayifuni ukungena ekhaya. Isiyo ligudla ke leliguma iligudle. Khuluma phela mama silalele. Hey nina. Yeyi. Ngisawunyoko njalo ngiyanizala. Niyangizwa ukuthi ngithini? Yebo mama. Oh man. Ngaze ngikhuphulele umoya mina. Ngiyanibona nje ukuthi umthethweni ngifuna ukuthi ngithule nje nalento ngingabe ngisayithi mvu kanti ngizokhuluma ke. Siyaxolisa mama. Ngiyakhuluma. Nazo. Niyabona ke bantabami nikhulile manje. Nginikhulise ngalezi sami isandla. Nginibambe ngamazinyo. Engekho namunye oke walekelele emndenini. Nikhulile manje. Nikhule kahle kanje. Futhi ngalokho, ngiyambonga ongabonwayo. Ngabe nje mama usibizele ukuthi ufuna ukusikhumbuza ngalokho. Mina mama angisenayo imali. Imali ebenginayo mama ngikunike yona yonke. Ngisele mama nemali yokugibela kuphela ngemsebenzini. Mina nje angisebenzi. Imali engisuke nginayo ngisuke ngiphiwe yena usisi wami. Ubani obethe ngifuna nemayana yenu? Ngihlola yami ngifuna emadlana yenu mina. Ngiyanibona ukuthi ngifuna ukuthi ngithule kanti ngizokhuluma ke. Hayi ungakhuluma mama silalela. Lalelani ke bantabami. Lolu daba lolu engifuna ukunazisa lona. Sengimtholele ubaba wini. Omusha sha, umaceke new from the box. Ubabu Anele. Kosami. Hayi ke. Ubabu Anele. Sivumelane ukuthi sheshe nazise ngaye engakafiki ukuze ezothuma ngabe esefikile. Kufike nje kube lula yonke into yabo.
Yini? Ume. Nase niyanyuka ubala nje manje ngasibe nidla ukubozana. Uyeni babwethu. Sanibambele phakaphakhe. Thawulani nomkantsha. Oh, mama uyahansa. Oh, uthini mama masisho kanjalo. Dadewethu uloyiwe umama ngeke. Naza ngikhona le. Ngeke dadewethu. Mhlawumbe uyazidlalisa. I-prank dadewethu. Ngiyafisa yazi ukukholwa. Kodwa umzwile lo muntu akhuluma naye ocingweni. Usho ukuthi ngabe uqinisile yini ngaloba omncane asitshela ukuthi umtholile. Kuzomela simphinyele imibuzo. Akakwazi umama ukuthi usengatholi isoka emva kwesikhathi eside kangaka. Yabona nje mina ngisola nomngani wakhe. Uhlezi efika la efake iqephe. Umfazi emdala kanje. Uyambona nomama umlomo usuhlezi ubovu. Oh, usho lo owakhuluma ngayo uzuthi wamxoshela ekhaya. Yena impela. Lo uhambisa kweparachute. Ingathi yalenda. Angazi nje mina. Ukuthi vele ngihlezi ngisemsebenzini. Kodwa usho ukuthi leli soka laqhamuka naye lo mfazi. Angingabazi ke ngalapha. Phela ngelinilanga ngafica isiketi sakho lesisifishane. Phezulu kombhede kamama lesisiphinki. Simesheliwe. Umama egeza. Ngangena ngasithatha. Wabhudubeza esifuna phansi kombhede. Akukho la ngasifuna ngakhona. Ngase ngilindele nje ukuthi akangibuze ngazo. Yamtshelela kubo. Hayi kufikile. Uthi unendaba engaka? Mama ujola ngempela. Ihlazo dadewethu. Ngiyakutshela. Yabona nje. Ngibona konke. Le yabo leli ka Anele. Ngeke uzofanele sisimake imbuzo. Umama kusafanele simbuza ngayo yonke lento. Qinisile. Mangeza. Nanduthandwa. Ambani ungenzela itiye. Ngithi ukunambithisisa kahle. Lokuthando lukababa wenu. Ambani? Hobe, nazingane bo. Yazi dadewethu. Kuzofanele ukuthi sithole ifoni yamama. Ukuze sithole le number yaleli bhobhodlwane lakhe. Sikwazi ukuyiblock. Ukuze bengebe sakwazi ukuxabana. Yazi. Mina ngicabanga ukuthi asishintshe. Sifake masebenzi. Bese siyiblocker nalo mfana. Yazi qiniseke lapho. Asisebenzise le number yakhe endala engasasebenzi. Oh yes. Sizomthola la encane ngakhona. Angaze uqomane emdala kangaka umama. Yabona ke wena hambisa itiye leli. Ufike lapha umxoxisa into engathi sho. Mina ngizobe sengicutha ke ngiyothatha ifoni yakhe. Ngifika ifoni yakhe ngiyiblocker le number lomfana. Ebese ngifaka le number yakhe endala engasasebenzi. Asambe masisha. Wena uzonyonyoba emva kwami. Bese mina ngimxoxisa. Asambe.
nanti mama etiyo licelile. Oh, asebenza Ntombi. Alive linambatheka mnandi itiye. Yabo mangabe emfuleni. Say. How Angive nami. Ngibaqwe njengani. ngobani manje ma? Hawu ifoni Ngenzela ukuthi iringi kamnandi la ebeleni. Oh, mkitaza kamnandi yini. Ngiyabonga ngethi ungenzele lona. Ubufikile? Fikile? ma. Lalela ke. Yabo masuqede yonke into yakho oyenzayo. Umsisi mntanami. Uyongikhucululela ikamero lelana lami. Anitshela yini? Phela ubaba wenu uyeza uthe kusasa lokukusayo uzovakasha. Ave kuyindaba ezimnandi lezo. Lalelani ke. Ngifuna ukuthi nimbize ngobaba. Hoyibo. Kwenze njani? Hayi. Kusho ukuthi bayoxibisana. Umsebenzi. Ayikho phela lento. Umama wonke pho. Asuka naleli gama lesuka lakhe. Anele. Gama lamantombazane leli. Vele umama uyithathe le ndodiyana yakhe enegama lamantombazane. Uyedwa umuntu ozositshela lento. Ilomnganyana wakhe weqephe. Asithole indlela azosinika ngayo inamba yalomngani wakhe. Ya, ake ngiyozama. Mhlawumbe uzonginika ikude futhi. Ngeke. Ucabanga ukuthi angakunika njengoba wamfihlela isiketi sami seyimisela ukuthi uzoyochama ngaso leli bhoqongwana lakhe. Ayinakazi. Kulungile sisi. Akuhambe wena ke. Uzofika nje kubaza ukuthi uyizisisa yonke into ayichazayo. Ebese uyicela inamba. Kodwa mama. Kuvele kube ngathi usufunda umqondo wethu sekude. Asizame mntaka ma. Sihluleke sizamile. Yabona nje. Bese bezobizana. Asimqala yamahansi. Hayi. Angihambi ngiyozama. Isake. Please wish me luck. Good luck mntaka ma. Ma, liyakufanele leli duku lakho. Akungishuqulela mnandi kodwa mawethu. Uyazi nale root yakho yinhle iyangichaza, ngiyayithanda ma. Futhile. Ufunani? Hayi ma, angifuni lutho. Awufuni lutho ngempela. Hayi cha ma, empeleni unodaba ebengifisa silixoxe. Ma ufikile ungidonse ngendlebe ukuthi ngingaluthi vu lolu daba. Kodwa ma nawe uyazi angikwazi ukukufihlela into ezibucayi kanje. Khuluma, kwenze njani? Suzoba nomzukulu. Ufikile uyithwele. Endingane eka president. Ubethe ma ufuna ukuthi kufike ubaba ukuze ezongixoxela kahle nobabili lolu daba. Mina zangisokozisa ke imali ezindabeni nje.
Hayi, unamanga wena. Ngampela. Uthe kulindwe uyihlo. Awufikso. Ave sijabula Nkosi yami. Manje bengicabanga ukuthi kunganjani ukuthi aqhutshwe ofikile njengalokhu upresident ubeshilo. Phela usadla ngolidala upresident. Benginokuthi akaqhutshwe. Pho ucabanga ukuthi kwenziwe njani? Benginokuthi kunganjani uma mhlambe afonele lo mngani wakhe asiluleke naye ngakwazi ukuthi mengabe iqhutshwa umuntu ufanele senze njani, yini kufanele siphathe ubaba yena, yini kufanele ayiphathe ukuze sizoyilungiselela. Qondo phusile ngampela lo. Lalela-ke. Awuthi ngivele ngimthinte kwayimanje. Oh ma, nginama minutes lami angasa expire. Ngicela ukuthi uma ungenayo inkinga simfonele ngale phone yami. Ungileke. Inombolo yakhe ithi 0 7 6 4 5 6 1 1. Iyangena? Yebo ma, iyangena. Ingena ku voicemail ma. Uthi ngifuna ngizama. Ingena ku voicemail futhi ma. Kushuthi usabhizi. Ngizocela siphinde simzame futhi. Anginankinga ke ngane. Lungile. Yebo ma. Ngitholile inamba yalo mfazi oqomisa umama. Fona phela usalindeni. Ngizothini kodwa kuyena? Kufanele ukuthi sisho into enomqondo. Yazi uzothi siplana okwenzela ubaba uanele i-surprise party njengoba ezofika. Kodwa futhi asifuni ukuthi umama azi ngaleyo nto. Umisile. Phashanyana nje yokumamkela. Soyenza kanjalo. Mawucabanga ukuthi izosebenza le plan yethu? Asihluluke sizamile mntakama. Kuzofanele ukuthi umbuze na ukuthi wamthola kanjani uma uhlalaphi lo muntu uneminyaka emingaki ukuthi sizokwazi kabanzi ngaye. Qondo muhle impela lo. Awusengihlala ekwakhe. Yabona? Utheni? Ngiphuthume phela. Sidimdima ngempela lo mfazi. Uthi uyena wahlanganisa umana leli bhobhodlana. Uthi na 25 years. Cabanga dadewethu. Hayi. Kanti kusayingane lokho. Hayi kodwa nami bengisho phela ukuthi hayi akekho umuntu omdala kanje onegama lesimanje manje. Ngisamangile. Uma yena ungenelwe yini? Yes nami ngisamangela. Kodwa impela uzofanele ukuthi siyithole ngalento. Awazi lutho. Nakho okunye ngitholile ngalo amelo wakhona. Hayibo. Hawe, kanti sewaboshwa. Funda la ngezansi sisukuthi wayiboshelwana. Hayibo. Izinkukhu zakamakhelwane eziwu-256 zonke pho. Awukatholi lutho sesiqhubeka ufunde uzwe. Icala libovu phela leli. Wayelala nanezilwane.
Hayibo. Yazi ngiyafisa ukwazi ukuthi engabe sisiphi isilwana ayilale naso. Lo muntu usegwetshwe iminyaka ewu7 yonke, eminye lengisiwe. Ibhabuni ke mntakwethu. Mfeneka gogwakhe. Gogwakhe wayithakathela. Wahamba wayomvulela icala. Ebese sivumela lo muntu ke thina ukuthi azongena la ekhaya. Never sis. Ngineplani. Awuthi ngihlebele ngoba mhlawumbe mawucuthile. We have nothing to lose, dadewethu. Do it. Uzozwekathi uyashalo alele wakho. Kanti mntakama bengingazi ukuthi ngo-detective onohlonze kanje. Bathathe mafunga sewathithi. Hawu. Ayisuka wena mqala wami eshikini. I can't wait ukubona kusasa. Neyingane zakho asife sijabulile. Ngizokubekela amasi. Kanti wena uthandani mayisipunko. Ngizokwenza njalo. Kanti wena uzongenzani? Sengiyabona yazi angisajahile kanje. Hayi phela inkukhu phela nayo iyaqhuthwa amaqhubu ayo ngaphambi kokuba idliwe. Idliwa hlobo nje namaqhubu ayo. Bagithi. Hayi. Sengizokubona ke. Nami ngiyakuthanda. Nqa. Kase kayiphuthisela iminyaka eminingi kangaka. Kanti umnandi kanje uthandwa. Hayi. Angifuni lutho nje ku-anele wami. Habi. Sanibonani. Yebo. Ngibona kahle. Anele. Thambo lami lomkantsha. Niyazana? Cha ngimazi. Umkhwekazi wami lo. Awu sanibona ma. Yey! Uanele wena. Uanele wami wena. Ubaba wenu lona. Hayi, uyaphazama mama. Usibaba wami lo sebeneminyaka ewu4 besithandana nodadewethu. Kwazi.
Iqiniso nelishilo mama. Hayibo ungithatha kanjani? U-anele wami wena. Ngiyakubona. Uyena. Ubaba wenu lona. Angithi nenamba yakhe. Thatha ifoni phela, umfonele sibone. Lutho ungena. Awufanele yena afikile. Khona sizobona ukuthi umuntu kabani kahle kahle lo. Akwazi. Yabona ke? Yabona? Nesiqiniseko anele sokuthi awumazi uma wethu. Akwazi. Angimazi ngiqala nokumbona nje. Sibari kahle ngithatha kanjani? Mina umuntu wami nangu ufikile. Uyambona nje nawe wakho ukuthi iminyaka sihambile. Kodwa mama unesiqiniseko sokuthi niyathandana. Kahle kahle shothi wena uzodlala sonke la ekhaya. Yabona nami angisakufuni. Uphelile. Njengoba usuthule nomama wethu inhliziyo. Akashawe. Anele. Abeka umcondo wakhe la ekhaya. Hamba. Abafana. Hamba Anele. Uyintsha angisakufuni. Kodwa indini. Abashiswe. Doda. Sanibonani, ngiyathemba ukuthi siyaphila sonke. Uhawukile Emlo, umama wamantombazane amabili nje vo, ufuthile kanye nofikile. Sithanda ukudlulisa ukubonga nje okukhulu ukuthi usubukile kwaze kwafika la. Okusho ukuthi hayi cha impela nawe uzibonela ukuthi hey kuyashisa kulo yamndeni. Sithanda futhi ukudlulisa kakhulu ukubonga kumbhali wethu iqhikiza usisi umbali uMacele kaSithole othathe nje isikhathi sakhe wasibhalela ukuthi siwudlale ngenxa yokuthi efisa ukuthi uqwashiswe na abanye abantu abadlulayo kulezi zimo lezi umama bakithi akade edlula kuzona esemathandweni bakithi umqala womhwehatha Nkosi yami. Sithanda ke bakwethu ukuthi sidlulise nje isifundo ukuthi kubaluleke kakhulu ukuthi uma ngabe sabazali asibeke imizwa yabantwana phela nayo siyazise ngaphambi kweyethu. Yebo ngiyumzali nami nginayo imizwa yami ngendlela engizwa ngayo. Hawu kodwa phela ayingasalisi icindezela abantwana ekhaya. Uyacabanga ukuthi uma kafuthile ube nofikile uzothatha a 25-year-old uzoyifaka emzini wakhe. Akana nkinga futhi akazi nanyaka yena nje kuhle kumnandi kunje
unjeyana ngobani uyazibona ukuthi hayi usefanelekile. Yebo, iqiniso lithi life begins at 40 and once life begins at 40 omunye mhlambe una 45 48 50 kuyaqhubeka kuya lena yeyi abafana baba attracted ngalendlela. Angisiphela manje vele sifisene siglow sibe bahle yabo kube khona noshintsho vele oluba khona kithi. Yayizwa leyo nto leyo, kodwa lokho ke phela akusho ukuthi ke mina angilahlekelwe ke manje ubumina. Akusho ke manje ukuthi angizidayise ngidayise einganeni ezincane. Uma ukuthi awuhlekisani awushadile hlala ungashadanga noma hlala ungahlekisani mangabe usuze wadlulela impela kuleyo mnyaka le ngoba usuzodlala izingane. Uma kukuthi kanjani ke funa ontanga yakho amakhehla nje angangawe amakhehla ano 40 bathi say house amakhehla na phela amakhehla ano 45 ano 50 ano 60 kuya le hayi izingane ezincane ngoba ingane encane izokuvaya izokufundisa ingane encane ukuthi ubani. Mhlambe unemoto izoyithatha imoto, mhlambe unomuzi njenganoma kafuthile nofikile bekade seyimisela ukunikela nje yonke into ngenxa nje yokuthi nje ucabange ukuthi umfana uthanda amasi njengoba naye phela kade amasi ewathanda. Usebona ukuthi hayi ke ithupha lezi ziya ogwayini ubizwa ngomqala wehansa. Maningi amagama ongabizwa ngawo, kodwa lokho akusho ukuthi ayiqiniso. Ingane encane ingane yakho, ingane oyinabukiselile. Ayikho into ongayenza ngengane encane eyakho, ithathe njenganokuthi ingane yakho. Asazi ke ukuthi umbhali uma ngabe eqhubeka ebhala ngelungelo lakho umbukeli ukuthi uzoqhubeka abhale athi, kodwa sizwile ukuthi kuthe kusuka gwiqi kwaba sengazi ukuthi ke manje ufikile usemithi umithi soyena lo Anele. Asazi noma kukhona ngempela kuliqiniso, kodwa izinto lezo kwi-reality and in real life ezenzakalayo ngempela. Uthola ukuthi usumthathile uBenteni usengenile la ekhaya kunezingane eziningi aqali angene khona la einganeni enze noma yini khona la einganeni uzoshawa i-heart attack, uzoshawa izifo zabantu abadala uzofa ubulawa ukuthi umfana omncane usekhethe izingane zakho over wena okuyimpilo vele efanelekile vele usivele kufanele vele usivele abangeni einganeni zakho wena uye kuphi emakhehleni shona nje ekhehleni lakho. Siyayibonga nje kakhulu siyacela ukuthi ungakhohlwa ukulike, usubscribe, ushare, ucommente abese siyacela futhi ukuthi usazise ukuthi uyafisa yini ukuthi uqhubeke umdlalo uqhubeke upart 2 wakhona. Lokho sizokuthola kuma comment ukuthi uyafisa ukuthi uqhubeke kungabe kahle kahle wena ubona ukuthi yini le esingaseyenzeki. Mhlasimbe umama udlaliwe kwathiwa uAnele umuntu wengane yakhe o mhlambe ngempela ingane yakhe imithi asazi ukuthi iyozala komuni, kodwa ke sithembe wena mbukeli ukuthi uzosazisa ukuthi uyafisa ukuthi uqhubeke nalokuthi mhlambe yini mhlambe ungafisa ukuyibona yenzeka kuqhubeka kanjalo. Siyabonga kakhulu. Uxoxele umngani wakho nomngani wakho atshele umngani wakhe kanjalo. Singakhohlwa ukuthi Inkaba Yecilo TV rocks. #Inkaba Yecilo TV bani rocks. #Elinomusa Iqikiza Media Production and Casting Agency bani rocks. Siyabonga kakhulu. Mwa.